Oweslisa ophumele obala ngokuthi uMaskandi akawudlaladlali uzinike ithuba lokulalela i-albhamu Khuzani. Uthi kule albhamu khona ingoma ayithandile, wathi kodwa mayeyibheka wabona ukuthi le ngoma ngeke ize idayise kakhulu ngesizathu sokuthi umlayezo ophethwe ileya ngoma ukhuluma nabantu and abantu abafuni iqiniso, abazwani neqiniso elibheke kubo. Bafowethu ngibingelele, ngethembe kaphileka. Bengeke ngayiziphi ithuba ngalalela ama-albhamu aphumile kule mpelasonto esibuya kuyona. Kule ngoma kwi-albhamu kaKhuzani, I think it's umuntu onengoma, if I'm not mistaken, isakla khona. Enoluve noSiphesihle. Kunesizathu-ke esenza ukuthi leya ngoma ngiyithande. Ingoba inawo umyalezo, futhi umyalezo lo esiwudingayo siwumphakathi, kodwa iyodwa-ke into ezenza ukuthi leya ngoma ingatrendi, ingoba ikhuluma isimo esiliqiniso. Kodwa kube leya ngoma ibiphume kuleya albhamu yejele, ijele bezoqhubeka litrend ngoba umyalezo owawuphethwe yijele ilo esingawudinga zomphakathi. Kodwa umyalezo ophethwe ile ngoma ngoba ibona esiwudingayo kulomphakathi esiphila kuona, iyona futhi ngeke izitrend, abantu bahlezi belishalazela iqiniso. So ilokho bafowethu bengifisa ukuthi ngisale sengiphawula ngakho. Angizukuphawula nge-albhamu leya ngoma bafowethu, uma ngabe akazwayizwa ubukuziphe nje ithuba uyilalele, ikhuluma iqiniso kuyilona lona. Yize-ke kuwukuthi-ke asifani indlela esikhule ngayo nangendlela esikholela kuyona. Mina I do understand ukuthi uma sekufika esigabeni sokuthi uthathe umuntu okanye ugane okanye uthathe unkosikazi, kuyilichilo ngokomthetho wesintu ukuthi phela-ke izinto sezaguquka njengoba isikhathi siloku sihamba, kodwa nje awuveli umthatha umuntu osenengane uyomenza umfazi noma uyoganwa ngaye, yabona. Mhlambe sekungenzeka uma ezolama noma uma wena uzolamanisa ngaye, kodwa ngokomthetho nje wesintu kuyilichilo impela ukuthola umuntu oseke waba nengane ukuthi kube uyena uyovusa ngamuzi kababa. Kodwa ngenxa yesimo-ke nesikhathi esiphila kusona sekuyenzeka, of which I do understand-ke ingqikithi okanye umyalezo obuqukethwe leyo ngoma leyo, ekuthenini even namanje uma uqeda graduate yofuna itoho kuyaye kudinge kona ukuthi i-experience ube nayo before mhlawumbe ukwazeke ukuthi kubukeke kuthiwa uyaqualify for leyo position osukuyi-applyela ngaleso sikhathi. So bengicela nje bafowethu, angizili kuzopromota, manithole nje ithuba anoke nilalele leyo ngoma. Wona umyalezo khona, kodwa-ke nangendlela nangey'ndawo la sikhulele khona akufani mase kumele kwenziwe in real life.